Audio Jungle. Ikatelelezike emndenini wakwaMlambo esigodini saseMagayiseni endaweni yakwaCeza. Lo mndeni uhlezi osizini ngoba ungacoshi indawo uphila ngemali yesondlo sezingane ezimbili elinganiselwa ku800. Nkosazana Sizakele Mlambo neminyaka ewu30 uthi uhlala nezingane ezimbili nabafowabo babili. Igama nguSizakele Mlambo. Ngina 30 years. Ngashiya uma nobaba bonke abantu ekhaya ngasala ngedwa nezingane. Ngihlala nezingane ezu2 nabafethu abawu2. Esashiya umama nobaba kunzima kakhulu empilweni yami. Angisebenzi, indlela esiphila ngayo ngisebenzela abantu. So kunzima makungakhona mhlawumbe ongasisiza. Into kakhulu esikhala ngayo akwakhekile kahle ekhaya. Uthi isimo saqala ukuba sibi ngesikhathi beshiwa abazali babo uyise nonina yena kanye nodade wabo osanda kudlula emhlabeni. Washiya ingane encane kuye. Uthi isimo sinzima ngoba kumele ngicabange njalo sizolala sidleni nezingane ngiphinde ngicabangele umfowethu ofundayo wenza ibanga le10 kulonyaka naye kumele ngimhlanganisele imali ngoba uyakhentswa ezikoleni kumele ngikhiphe imali ngango 1000. Konke lokhu ngikwenza kanzima ngoba ngithatha kuyona imali yesondlo. Beshone kule nyanga nje bengima ngizomholela kule nyanga lelandela uJuly. Kodwa umntana manje uright banazi certificate ba right. Nalo mncane kwama uyafunda ke yena ke na uright futhi unakho. Sonke sinazi into zethu right i-certificate namapasi kuyikuthi nje ngoba izinto ayihlangani kahle. Kodwa nje ku right yonke into i-certificate ikhona amapasi. Ya nami kukhona uncane ngama short courses engikwenzile kodwa akuhlangani kunzima. Lo sezingane uthi okunzima kakhulu ukuthi kwayena akasaholi ngoba iminyaka yakhe isiyeqile ukuthi engathola isibonelelo sikahulumeni. Abaholi bomphakathi bayazi ngodaba labo kodwa akekho namunye ozimisele ukuvela ngaphambili abasize ngodaba labo. Abakhona nabasendaweni mhlawumbe bangama-ward committee kodwa alukho usizo. Even ngisho sizwe kutholakala izinto lezo zinto esigcina ukuyikhomba nje ukuthi hayi kuthola ingene kwabani la ekhaya hayi. Alukho sizobanibona nje sezabalazela konke esikwenzayo silala lidlikile yimi ufune ngizamela izingane zakwethu yimi ngamela ingane siswami neyami ukuthi ilala lidlile akukho. Yebo le mali engane esho ukuthi sezongonisa ukudla lo 800 rand kuphela. Ngizophinde ngikufundise nalo ngoba yena imali yakhe yavaleka lo mntana mama wayiholy first lo ugcina ubufunda grade 12 lonyaka. Mayivaleka mase ngivuselela bathi ayivele unyaka wakhe simdala ngayekela ke kwayiholy first naye futhi ngimfundisa ngayo le mali le iyala. Ngiphila ngamatoho nawo wavela ngaleso sikhathi ukuze ngikwazi ukuthi siphile nezingane zakwethu. Unxuse nanoma ubani ongampha itoho ukuze azokwazi ukuxosha ikati eziko. Sithwele kanzima ngoba nalendlu oyibonayo kuphoqa ukuthi mangibuya itohweni ngibumbe izitino ukuze ngikwazi ukuthi sakhe lendlu. Sibonga komunye womphakathi onikele amandla wakhe wathi uzosakhela mahala lendlu njengoba uyibona namhlanje sikwazi nokufaka impahla zethu. Ezindabeni zeGTV uSiboniso Buthelezi kwaCeza.